Ebukhosini uMakhosi uMkhize okhulumayo. Ngicela ukuthi abantu abasuke bethola abantwana abancane babakhulekele noma babayise nje kubantu abathandazayo, ngoba kunehibe ezike zingamela abantwana. Uthole ukuthi umuntu uyakhula, usekhula neziqalekiso. Iy'qalekiso ekungasizona ezakhe. Uyazalwa vele uzalwa phezulu kwey'qalekiso. Uthi uzoqala eyakhe impilo ngokukhula vele uyiqala phezulu kwey'qalekiso. Impilo ayisalungi, hhayi ngamacala wakhe, kepha ngamacala nje okhokho noma ey'qalekiso zakudala. So kubalulekile ukuthi uma uthola umntwana umkhulekele ngoba umhlaba unzima, umkhulekele nje, umkhulekele.